Soshasho mfuthe ngolo sasibona ishashazwe ngathi kulento yama immigration lento abantu bokufika uzomela silande emumva. Just a recap, just a throwback so that we understand ukuthi amaphoyisa wona afacene nani. Cause uJerald Mkhwanazi lana we ku Cause FM ekhuluma laphana ngenkinga ababhekene nayo facing this issue of illegal immigrants. And isoso ukuthi kahle kahle la yonakele khona yonakele kuphi kakhulukazi. Asilalela. Thi anisondeleni la kunento enjengana le. Njengoba sakwazi ukuthi sisondele khona. Siyazi ukuthi abaphathi benkampani lamafemu nesindaweni eningi abafowethu laba abadrava ama-truck kade bahlale bekhaya. Ngoba le misebenzi lefanga ngabe itholwa abantu bala eSouth Africa kakhulukazi igcina iningi abantu bokhaya. Izathu zibambali esokuqala ngisibalekile ukuthi lo hamba akanamalungelo njengomsebenzi. So kulula ke wona njengomphathi ukuthi umenze noma yini ngasebenza ama-hour angaphezulu ayiqile nalawo avumelekile. Mayiphi yakho uyakhwehlela umxoshe mawufuna ukumxosha akanalungelo lalutho angeke okwazi ukujoina i-union ahamba athule iminyane ezomela ngoba akekho wasemthethweni kwayo. So ilento ke isikhathi esiningi sesibona ukuthi abaqashi abayenzayo babalekela ukukhokhela abantu ngendlela efana abakhokhele ngayo beze bekhetha ukuthi baqashe abantu bokhaya. Abantu bokhaya abaqasha ngani abaqashi? Angithi uhulumeni ke kunemithetho yakho. So ukuboshwa komqashi isikhathi esiningi akumenzi ukuthi ayinkantolo ayejele uyaboshwa yena kodwa ugcina ngokukhokha ifine. Onemali uyawazi ukhipha leyo fine aqhubeka azenzele into ayenzayo. Afana ukuthi uzothi mawusenze lento kuhamba uhlala ejele ngaphakathi. Isigwebo sakhona nje badinga ngisho ukuthi kufanele nizazi igwebo ukuthi amanye amacala ubona ngathi abaleke kakhulu ukuthi igwebo zakhona samsana. Esikwenza ukuthi abantu baqhubeka beloku beyenza. Ngicabanga ukuthi wonke ama-restaurant mawuthi uyabheka khona la agcwele bonke bokuhamba bona basebenza khona ema-restaurant. Osiswethu nobhuti bethu abakwazi ukuthola umsebenzi. Ebalulekile-ke umsakazi engiphathe kambi mina ngoba hhayi ngoba nakho ngigqugquzela ukuthi abantu bangazwani behleli ezweni. Kumele abantu bazwane behleli ezweni. Kodwa sesijwayele kakhulu ukukhuluma ngokuthi laba bahleli ngokungekho emthethweni eSouth Africa. Nayo inkinga esiba nayo ukuthi amaphoyisa. Mayifika la muntu afika aplayele ukuthi ucela athi anikezwe imvume ukuhlala eSouth Africa ngoba ubaleke ezweni lakhe elithile ubalekile into ethile ufuna ukubulawa. Ekhathi aplayile uaplayela ku Home Affairs. Abese yali bese afika amaphoyisa noMkhwanazi bamfunisa amaphepha athola lawa amaphepha ngoba Home Affairs abamphendula. Siyambonga. Mayisefika inkantolo abashushisi abakwazi ukumshushisa. Ngoba ufika lapha namalo yakhe athi nayi proof ukuthi salini Home Affairs ukuthi asiphendule. Sefuna dede abuye emgaqweni. Lihlangane naye iphoyisa limbophe futhi. Ahamba enkantolo athi umshushisi ilo yakhe ithi salini Home Affairs abuye emgaqweni. Sinaleyo nkinga enkulu sina. Njoba ubabona sibaqoqa nje bemaningi. Ofuna ngelilanga uze namakhamera kubheka uHome Affairs ukuthi anisibonise naba bedela amabhasi behamba ukuthi sibabone ukuthi niyabahambisa nje ngani. And masiyabheka ukuthi laba abahanjiswayo bangaka sebeke baphinde babuye futhi. Ngoba manje sinaleyo nkinga ukuthi umngcele lo wethu esakhelene nawo ayikho into evimba umuntu ukuthi angakhosi. So ungafika umshiyela yakho